Izidakamizwa bezini mina ngathi ngisona yena ngoba kwayizona uphuzile futhi ufungile ukuthi yena nezidakamizwa usehlukene pho yini lento ayenzile. Uthi nomfowethu usahleli naye kuhle kumnandi simhlaba kepha ngambona eseleli phansi senesikhathi eside edidilizile. Uthi mina nomfowethu angikhumbula isixabana khona sakuzathi ukhwebhana kepha abafowethu bukani inzipho esasikhwebhana ngazo azimfishane kanganani zasezingakhipha lawo manxeba ngoba ngabona senesikhathi eside kunengazi eliyizimpokomo emzimbeni wakhe lokudebhozini. Abanye bathi izidakamizwa bathi nale mizi ezibulalayo, abanye bathi nale mizi ezibulalayo izidakamizwa kunale mizi ezibulalayo, kunale mizi ezibulalayo owayekade indoda enamandla engenandaba futhi ezenza amanga nasemphakathini abasebeqalile ukumesaba kepha namhlanje endlini emnyama usezewa la imbalo.